Ngibingelele sekushona ilanga. Ngiyakhuleka ke kwinyandezi zezulu. Ngiyakhuleka emakhosini angembethe. Ngalomzuzu ngalesi sikhathi ngifikelwa ukuba ngiqophela amazwi ngenhloso yokuqhubeka ngiphose esivivaneni solwazi engasungula ekhasini lami lakwa-YouTube esigodlweni seDlozi kwaZulu Ayithole ngenhloso yokuba isizwe ngisabele ngokukhanya. Namhlanje ke ngifisa ukukhuluma ngesihloko esiyindida noma ngesihloko abaningi ukuhamba bengaqondi ukuba uma usufikelwe leso simo wenze njani. Ngifisa ukukhuluma ngezembatho lezi namhlanje ezivathwa abantu ikakhulukazi amajazi. Uma singathi ukuhlehla sibheke umlando walezi zembatho kazihlobene nalutho kwesintu sethu ngoba izembatho ezaqubuka noma ezasunguleka ngesikhathi sababusi abamhlophe bephethe izwe okungamaNgisi. Lezi zembatho ke zindala kakhulu ngoba mawubheka uhlaziya ucwaninga uyathola ukuthi eminye yayo imqulu yolwazi ekhona namhlanje iyakuveza noma ngokusobala ukuthi lezi zembatho zayigqokwa abantu ababezikhulu thizeni zemibuso. Namhlanje uyayifica lezi zembatho ziphakathi kwamabandla. Amajazi ke akahlangene lutho nesintu kodwa awuphawu lobukhona benkolo kumuntu. Mangithi awuphawu lobukhona benkolo kumuntu ngoba ijazi leli mali lethwa kumuntu ithongo noma leso sidalwa esiletha lesi sembatho sisuke sinencazelo nesizathu kulowo ukuthi simbathiselani lengubo ingeyani. Kodwa kukhona ingozi nomkhuba engifisa ukukhuza wokusuka umuntu aziqokele yena athungise lelo jazi ngoba nje waphupha elibona kungakhulunywe lutho ngalo, kungachazwe lutho ngalo. Uyabona mawunikwa isembatho sethongo noma unikwa ijazi, leli jazi liba nombandela, liba nomthetho. Umthetho ke usukuweluswa ngawo, usukunikwa wona ukuba kungani kufanele leli jazi ube nalezi imiso phezukwalo. Kepha mawuliphuphile nje walibona noma libekiwe noma walithanda, lelo jazi alinamthetho. Yingakho ke uthola manje sekunempikiswano nodungunyano selukhona ezingqondweni zabantu ukuthi hawu lona ingubo yedlozi wenza ukuthi ngayo kanti ingubo yedlozi akwenziwe ukuthi ngayo.
kunomehluko phakathi komuntu oyinikiwe lento waseyabelwa ukuthi leli jazi noma lesi sembatho wenza ukuthi ngaso, bese kuba khona umuntu othothi lesi sembatho usibuke nje noma wasavele ephusheni kwangakhulunywa lutho. Lo muntu vele uzohamba ngokucabanga nokuqonda kwakhe, hayi ngokwemiso zethongo. Ngiyafisa ukuyicacisa lapho ngoba namhlanje sekukhona izembatho othi mawuyibuka umuntu ezisebenzisa bese ubuka ukuthi awu akatshenwanga, akaziswanga. Kunomkhuba engifisa ukukhuza. Ayikho inkolo la kwethu kobantu kusizwe sabengoni engaclaim isembatho. Ayikho inkolo engaclaima isembatho, ngoba ngisho nenkolo endala esithi indala la eAfrika kuthina abantu abansundu nayo ayikho indwanga engayiclaima. Ngisho inkolo yamaNazaretha, inkolo yasungulwa inkosi umqalo wendlela umprofeti Isaiah Shembe. Ngiyaxolisa ukubiza umuntu omkhulu ngegama, kodwa ke kufuna mawuxoxa indaba yakho uyibeke emgqeni ngoba sebebaningi abathi bangoShembe. Lezi zembatho akazange nje fike nazo, zazivele zikhona, kodwa waseyithathe seyifaka ziba ingxenye yalenkolo, ngoba inkolo yehlukanisa umuntu ngesembatho, ngoba isembatho enkolweni siyisona esicacisa isigaba somuntu. Kanti ngapha esintwini noma esikweni, isiko ilona elicacisa isigaba sempilo yomuntu. Manje uma naye fika esungula leli bandla ngaphansi kwembandela noma ngaphansi kokuyalelwa yizwi elalimthumile, waba nazo izembatho othi mawusuthi yahlehlwa ebuka, oh lesi sembatho siswela kubabusi basendulo bezizwe zabamhlophe. KoJulian Caesar mawuthi uyabheka lapha, amakhosi onke ikakhulukazi yonke lento mawuthi uyahlehlwa uyathola ukuthi ingqikithi yayisuka lapha eRome. Ziningi izizwe namhlanje nendlela yokugqoka eyayigqoka amakhosi abamhlophe. Namhlanje lezo zembatho zeziyingxenye yenkolo yomuntu onsundu, kodwa alikho ibandla elingathi lokhu hayi okwethu, cha. Ngoba kwalomNazaretha namhlanje ingubo emhlophe esiyande kuthiwa eyakwaShembe akuyona yakwaShembe, iyagqokwa nakwaShembe, kodwa ukusunguleka kwayo ihlehliye emuva le ndaba. Ngoba mungaya namhlanje phakathi enkabeni yayo iRome, ebandleni lamakhatholika, uyayifica le ngubo beyigqokile abamhlophe kwezinye izizwe zaphesheya. Noma ungaya kunhloboni nanhloboni uya kunezinto eziyingununu, kodwa mawuthi uyaqaphelisisa le yankolo yamaRoma, le ngubo emhlophe ayigqokwa unombani noma ikanjani. Kanti ngapha yithi iphenduke yaba umhlanganisi wabo bonke lamalungu ukuthi onke akabe into eyodwa. Ngibuye ngizokhuluma ngamajazi. Uma sibheka amajazi, amajazi lawo ayizembatho kodwa eseyihlonziwe ukuba abaholi benkolo bazoyihlobanisa nawo noma bazohloba ngawo ngokwegaba zawo. Kukhona umuntu ethi mayelele kulaleni kwakhe bese phupha isembatho lesi esesihlonzwe ukuthi isembatho samakhosi la ebandleni lakwaShembe, ebandleni lamaNazaretha, ngoba kahlahla kulona lakwaShembe lamaNazaretha.
esigqokwa amakhosi okuyijazi elimhlophe elinesiphika esimile. Leli ajazi uma uliphupha wena umuntu ntu alikhomba ukuthi sekufuna uligqoke ngoba selabelwe isigaba esithize siphingwe ngenkulu, kepha likhomba ukuthi kukhona amakhosi ohamba nawo, kodwa awungeke uvele usuke uligqoke ngoba isiphingwe ngenkulu. Nakanjalo khona ijazi elibomvu, abaningi abaneziphiwo zakamoya bazolazi ukuthi nalo limele izidalwa, kodwa kamuva ngoba leli jazi selinikezwe ongangezwe lakhe, isilo lesesikhona ekungaqali ngaso isilo esibuzile uMdlokombane, uBhejane wambathiswa nalo leli jazi elibomvu. Akuselula ukuthi wena muntu ongaphansi kwesinto, ongaphansi komZulu uvele uqhamuka usuhlobe ngalo ngoba usuyalihlonipha ngoba isiphingwe ngenkulu. Yingakho-ke kunalezi zembatho othola ukuthi noma usuyibonisiwe kodwa ngoba isiphingwe ngenkulu usuyayihlonipha. Ngiyadabuka ngoba namhlanje kwangisho imvunulo lena yethu thina abantu abansundu izigaba zayo asisazazi. Namhla usufica umuntu efaka ingwe eyiqala phezulu eziyophuma ezansi ngoba ethi uyayi-afforda, kodwa engasalandeli ngokuthi endulo noma ngokwesiZulu ubani ofanele avunula zafike la. Kunento eyiprivilege yabantwana basendlunkulu ukuthi ibone kufuna beyifake imvunulo yengwe, nayo ihamba iphelele esigabeni esithize, kodwa namhlanje awusaboni noma sekuhlobo ungangezwe lakhe, noma kuhlobo undaba ezitha thizeni, noma kuhlobo inkosi thizeni, noma sekuwumntakabani, ngoba sebethathe ingwe yabangathi eyokuveza status ukuthi mina nginemali engaka. Yiyo-ke lento the same thing eyenzeke enkolweni nalamajazi, sekunale confusion engaka ekhona manje emhlabeni. Awuqondi manje okuyikhona nokungeyikho, bese ethi umuntu hayi phela mina ngiyiphuphele ngihlanganaphi ngokuthi liyasetshenziswa kwaShembe noma ligqokwa isilo leli jazi ngizoligqoka. Mase iphungwe ngenkulu uyaba nenhlonipho. Umuntu owangenwa yithonga uyakwazi ukuhlonipha into, kodwa ongangeniwe noma oyisebenza ngokwezinkanuko nokucabanga ngeze ayihloniphe ngoba uzazi yena namhla inikwa kanezwanga imigomo. Kunezembatho ongeke usithathe isembatho unqamule naso phakathi kwabantu, sinemiyalelo. Namhlanje siyabuka izinto ezenzakalayo ngalamajazi. Bekuseyisethulo lesi. Iyezi video engizoyi-uploada maduze ezochaza kabanzi nomlando walezi zembatho. Siyathokoza.